Wena bakushaya ngephenti ebusweni. Bakushaya ngephenti. That's why kanje wena bakushaya ngephenti ebusweni. Hawu. Bakushaya ngephenti. Uyala bakushaya ngephenti okusalayo. Ungijwayela kabi wena futhi ngizoza kini manje. Uthi ufuna bangithi. Wena ningijwayela kabi ni. Hawu. Bakushaya ngephenti. Makusho wena. Bakushaya ngephenti. Cha, ngoba umnyama, uphethe ifoni yakho? Yebo. Awana. Please call on WhatsApp. Ngifuna ucheck ama number wakhe, check ukuthi yena bakutshela yini. Yewena ngishiya ifoni yakho lapha. Ngishiya ifoni yami. Ushi kuphi? Kuye. But uthi lokelo uhlala naye ucamba manga. Sho ukuthi ngoba mina mangiya lapha yabe kakatangekho. Khani wena Hayi bo solo kali. Ngidlulile namhlanje, ngidlulile. Bangekho. Musu kema ngamngadli ngam. Bokhona ngibonile namhlanje. Yebo kema nami. Ngifuna ifoni yami. I'm finished. Ngifuna ifoni yami. Ufuna ukuyithengisa bese ubheja le ntombi yakho. Hayi mina ngabe ngithingisinto. Ngifuna ifoni yami. Ngicela ukusichaza musu lokuqamba manga. Okay, bye bye guys. Ciao.